Makhelwane. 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 Ninjani makhelwane? Hayi, sancenga makhelwane. Hayi, makhelwane. Kuyaphetha lapha. Kodwa nofika usuqumbile uyalwa yini? Makhelwane musukubuza iPice nepatient makhelwane. Ucela ungiphi into encane iSpice makhelwane. Into encane makhelwane. Inkeshezana. Yini uyipheka wanuka intuthu nje. Makhelwane phela akusizo lezi tofu zeneniwayinda nilibeke. Umlilo lenilanga makhelwane. Kuyasha makhelwane into yami lapha nengipheke yona. Ngiphinde encane makhelwane iSpice makhelwane. Inkeshezana. Yini iSpice? Makhelwane noma usahutiki mongasase Spice usahutiki makhelwane into encane Kona lokho usayi into engasayazi phela mina la ekhaya uma ngipheka kwamina nje ngifaki ko Spice makhelwane yekuncishana makhelwane into encane makhelwane inkeshezana makhelwane makhelwane ngikutshela iqiniso phela ngoba kwamina ngisho ngipheka yena makhelwane faka uswayi faka amanzi olwandle ungamemezi bothina makhelwane manje masumemeza ngakaphi yini naleyo kuyasebenza ndonto wena uzongibonga sekufuthiwe mina ethi nkusafunela okuncane ngisize makhelwane liyasho uphuthula mndani nami ufunani Indian Ocean noma Atlantic phela la ngiphethe zonke lezilwandle la yini naleyo ke makhelwane ufuka madoda Indian Ocean yazwe nje nawe Indian usho ukuthi phela ngathi iSpice phakathi ixubile hayi yini ingcolile lento makhelwane isebenzi lento phela la ngakha phakathi ulwandle le ejuleni yikho ngathi uyabona dadungekile nje walegcinile ingcolile lento makhelwane ngiyisebenzisa into enjena mina noma unetshela la wena wakhala usebeni la ngathi clean la nokha la ngasosebenzi la hayi ngconona lawo makhelwane ngiyabona nje hayi makhelwane ngeke hayi kumele makhelwane ngisawuyasho ubazi bami awufaka ahamba oqwaqasisa sawuqwaqasisa makhelwane nyasa ngaphoke nophuthu omncane yini uphuthu hey uncisha usawudwana uyapi phela makhelwane ulondle lwami lo luhamba nalo ngizofena uyakanga nyasa nophuthu lapho uzofaka ipone nje ngeke